ngivulile naba ngokonto engishiyo la nabantu meeting after church. What Mathew bazalwane chapter 25. So funda number 14 siyafunda. iBhayibheli la. Mathew chapter number 14, 25 ame soqala ukufunda number 14. Angibike bazalwane uthanda ubikile la ucela ungakhona namhlanje usemsebenzini. Hallelujah. So ngifuna ngisho ubikile umuntu angimemezele kuzo ubikile bazalwane sekhona igoli eningi kuma ambulance. Umsubikile bazalwane ukhishwe isisu. Simkhipha indwedo yonke, so I don't understand ukuthi sikhipha kanjani sikudabula indwedo yonke. Futhi indwedo yonke yakhe 25 bazalwane Mathew 25. Kodwa nje bazalwane ubaleka kakhulu ukuthi kubikiwe. This is very important. It's more than anything. Singene zula namhlanje Mathew number 25 verse number 14. Siyabonga nje kakhulu bazalwane sokuthandazela lo moya wama sit back ukuthi impilo yakhe ingaphindele emuva iye phambili. Egameni kaJesu. Kodwa kulezi insuku siyaqhetha abazali so speak about money. Hallelujah. Imali besikhuluma kakhulu ngemali. Niyezwa bazalwane day 1 sakhuluma la ngencwadi yeshumi incwadi kaMalayika. Hallelujah. I think chapter number 3 verse number 8 if I'm not mistaken insizo nomqamba manga liqoqana ishumi nomnikelo in the house of God so that there shall be food. Hallelujah. iBhayibheli la lo verse athe khona kulingeni ngalo. Ngiyezwa abazalwane wathi yena uyakukhuza ukudla kuningi izinto ezisuke zidla empilweni yabazalwane. Kodwa uNkulunkulu yena okulwelayo if you are faithful be tight if you are faithful eshomeni. uNkulunkulu wengcwele okulwelayo. Khona umuntu wambuza mfundisi kwandiswe ngivela kuyini? Yathakazwa bazalwane. Unga-8 kathi abathatha bekho uyalala ebusuku bathi baphosa izinto kanti faithful. Amen. Bese uNkulunkulu umoya engcwele sonke behlupha kakhulu ungene ngala nje dining room. Amen. Uhlale phansi ngiyakubole. Ngiyezwala bazalwane. So amen. uNkulunkulu ekulwela ke ngithi abukubamba imoto kenze kubamba imoto kuyashibilika nje. Angithi yabo ingabe imoto yakhe yophose uNkulunkulu avela ngavuli. Uthi uyadlula nemoto ngiyadutshulana ngazi uthola usungena enhlamvu. Ungaqonkani ngoba umuntu ofaithful eshumi uNkulunkulu akuvikela. Kugula ingalo ukuthi ngani ziyagula uzakhe ngala igula kuni. Kanti uNkulunkulu okuvikana seyifuni. Because you are faithful with tight. You are faithful eshumi. Uthi umuntu bakushumela kushumi. Uthi umuntu ishumi ungayikhokhi uNkulunkulu uyayithola indlela ukuyidla imali. Amen. Uthi uholele lo imali efile vele kuthiwa kugula ingane kanti uNkulunkulu uyayithathela. Ithi ngani bathi zokuhlangabeza ukuthi uthenga impuphu nje mamthusi nekakhe ivele iqhulu kuba athi dliwa amagundane. Kanti uJehova uyayithathela uyayithola indlela. Amen. Makuthi ulukile nje ekhaya uqhubule baxhuma unkosikazi kaThalente ubexhumile nje kanje vele iqhamile iphaka ihudule ngazi niwe. Novela akhonje ngo-okap just tell ikhanda. Kanti uNkulunkulu sayithathele imali yakhe ishumi ngoba you are not faithful. So uma uthembekile uNkulunkulu okhuzayo. Futhi lona lodwa ivesi athe ngilinge ubothi ngeke ngivule amafastela ezulu. Ezulu lingawekha amafastela. It's a metaphor. Amen. Lapha ezuna kukho amafastela. Cha kulokuvula ama-opportunities. Yokuvula amathuba. Yabo manje kukhona lento lela kwakhiwa la imoto wena ngohlapho une ishoni labazalwane. Ha? Lapho ne-NPO ngazi unalento business very thathu lapho kuthiwa ngokhlini lapho ngoshala ithi ngebusiness yakho. uNkulunkulu ukuvela amathuba because you are faithful. Thola ngale mhlaba wakubhiza abantu betholana ngemhlaba uyothola imhlaba izibo-50. Bazabe nomoya wale mhlaba engaki ngoba uNkulunkulu uyabotha uthembekile ukuvulela amafastela ukuvula amathuba. After 10 years of down the line yokunemxhaso everywhere. Yobumashonisa. Yaxolisa uhlolo lapho. Yokunemali. uNkulunkulu wakuvulela iminyango. Amen. Sakhuluma la ngemnikelo nje umnikelo nomanje njengoba nje sesiyakha lapha esonto lomnikelo ovubalekile khopho 300 rand ukunikela lapha you are helping yourself and not helping ukula kabadla amandla endoda. God will remember you. Khona wesifazane khona indoda ethiwa Obadiah. Amen. Yashona kanti asebenza in the house of God. Yenza umsebenzi wakhe. He was a prophet of God. Hlala abaprophet kwakufundiswa abaprophet wenziwa yonke into abantu banankulu wazi washona. Uma seshonile kwafika umqualities ngesizithiwa the creditor.
ezoyithathela abantwana bakhe u2 ezobenza iqi. Kwathi ukuthi Obadiah he was faithful to God. Nemali oyithathile enikele endlini yenkosi. Mhlawumbe efaka amawindi, mhlawumbe efaka icapha, mhlawumbe efaka ocarpet udoni. iBhayibheli mention ukuthi wenza. Kodwa uNkulunkulu wenza ukuthi wesifazane angabusenkingeni kwavele wafika a prophet of God. What do you have unani? Amen. Kungena le verse uNkulunkulu akayidla amandla ani bazalwane ndoda. uNkulunkulu uyokhumbula ngisho ungasekho. uNkulunkulu moyengcwele akhumbule. Ngezwana bazalwane, ngezwana kangcwele. So ngayitshele umnikelo wenza abathiwa nje kuyanikela lapho kuyafaka kwakhe indlu kaNkulunkulu. Hayi ngeke ngifaka hayi bomu usuyidlalisa wena nezingane. Eyisazokhula ifuna imisebenzi. uNkulunkulu uyokhumbula izinto wazathi amkhumbulo ezekile. Wezike kuthiwa mdade engena wakhipha bonke uNkulunkulu wadiliza ama-altar wasakha inkonzo wakha isonto la kuzokhonzelwa khona. Abantu ababuyisa back babuyela kuNkulunkulu. Kanti after years uzokwenza imistake egula watshengisa izitha la ngafanele khona bangene sangena sabona. uNkulunkulu wathi noma kanjani owenze kanje angaphila kashona. Wathumela umprofeti hamba umtshela ukuthi uzofa. Yena wathi uNkulunkulu wamkhumbuza izinto azenza. Ukuthi ngabhiliza ama-altar ngabuyisa abantu back ukuthi abahambe ngendlela kaJehova. Ukuthi prophet phindele emuva ukuthi ngeke asasafa. Ngizomandisela insuku more 15 years ensukwini avela nayo. Ubuhlungu nokuboshwa kwengane busuzokuthola baboshwa bamba bangale eBabylon oShadrach oMeshach waphekile. Kwakuzohamba ngesikhathi kaHezekiya wathi uNkosi ngeke ngivume lo 15 years usaphila. Izitha ziyofika usuhambile. Ethi yabo wangavuma naye as long as aphila wena ngeke ngizemvume. Ngizonushonile. Then kuyozenzekela lezi. Ma sengabona umnyu mama wakagwala ngeke ngimusha igama ngoba siya record ugogo umthanda bekhonza inkazi ethembekile nathi sathi kagwala shabe ngasifuna ivakeli wasilwela yonke into bekhonza kulo muzi washona. Yazi nje eseshonile ingane zividakamizwa sizenza noma yini eseshonile. Kodwa ngesikhathi sakhe kwakhona ukuthula. Amen. So unikela bazalwane unikela umuntu onikela uzisiza wena ubekela wena shilana izingane zakho. Abraham wathathelwe empini wanqoba yonke into wathatha u10%. Wathi angikwazi ukudla yonke into. Wahambisa wafuna umuntu omkhulu kunaye. Umuntu oyemkhulu kunaye kwakumakhadazini owayengazalwana engenasiqalo. Engenasiphetho. That was God. Amen. Ofele nafika khipha u10% wakhe kanti obesho ngakuyena ngaphansi kunolevi. Wanikelela ngisizulwane sazo zawa sinakazala. Umnikelo uhamba generation to generation. Amen. So if umuntu obalekela ukunikela ulimaza wena uzilimaza ngisho izingane zakho. Ngoba uNkulunkulu akawazi amandla endoda. Ziningi indlela zokunikela ababaleka ngoqobo labo usuza nje sizothandaza la sebusuku sokuthi ukunikela lokho. Abantu bathi hayi ngiyangena nkosami lo ngishaya intercession yasebusuku nasekuseni hayi bomhlawumbe umfundisi ozoba nebandla lendoda yakho. Ngoba ungafuni ukwenza lonke konke ubani wena wenza intercession uma suyisikhathi sakho sokulida ibandla. Ngoba uinvestanga ngesikhathi sokuthandaza o relax ikhathele. Nabakha manje out ngikhatheba into wayitshala wena. Ngizwa mangisi. Yonke into uyumnikela. Ngoba sathi imoto zobabuzo Mzobe sathi imoto makusho khona inkonzo nayi imoto kaMzobe lapha nangu uMzobe adobhe kuBishop na ungazokhuluma ukuthi we Nkosi yami imoto yakho upetrol yawo imali wena siyanikela. Uma seneyimoto zinkulu eshanga impahla zemoto ngisho izingane zakhe zisebenza komasipala zisebenza ziba namathenda ziba odokotela zisebenza kahle yokusuba nomoya ukuthi uMzobe ade sabothi uyathakatha. Ngakho gijima nemoto yakhe benikelela izingane zakhe wona ubhizi uyahlela ukuthi ngeke ngizwe ngikwazi petrol anginawo. Faku petrol. Angalize ngwazi petrol sengimali sibani bofaku petrol. Awusigijima ngemoto nje sinithutha babazalwane siyanikela. God will remember us. Zani qhuma imoto zeziphila mase sikhulu buka lo kodwa sesihamba ngamahlamvu imoto zesayifika ngazamahlamvu manje sazizinhle kabi. Zigugisa umsebenzi wenkosi. uNkulunkulu uyasikweleta. Ngoba ngisho uNkulunkulu yangikweta imoto yami angazi kube yami imoto yami kwabe yesonto. Ever sithwa ngiphi imoto yomsebenzi. Kaze kube yami. Ngizothiwa ngambe ngiswela ngiswela kuBishop swala buka nje kwimali ngoba ngila ade swelo sangwe suthazo sangwe kagwala ngomshiya ngo ngabuya ngophaswana ebusuku angithi yabo ngihamba sangwe sifini siyabuya sathana ekseni mina futhi kade ngiye ngale angithi yabo phile ngiyabuka umdlalo lo
Kanti ngifaka petrol gugu imoto yami ngithi gugu ithayo ungayibona bithi yasuqhuli zone kuphedelwa imoto uthi sikole abantu abanethu uNkulunkulu bazonela ngemoto enkulu uNkulunkulu ngivulela iminyango uyothi hayi indlela ayithanda ayangithandazanga indlela enginile ngayo haleluya uNkulunkulu siyangikhokhela abanye ngishimizi yawo abanamizi imizi yabo benza kuba ama-home sekubila kukhonzelwa khona uNkulunkulu abakhumbule ngemizi abakhumbule uNkulunkulu sebakhokhela wona yonke into yakhe yakho ufuna lutho na unto you fundiswa so besikhuluma njengoba uthi ishume emnikelo yini ibaleke ngani so ndedlula I was not there ufika uthalente seqede sishuma ngiyazi ngakhona ukuthi ushumayelile you were there mina ngangekho angishumela phezulu Kunale miyezi wesiyalo esiqoqana nempuphu la simlethela amarad senze ukuthi sikwazi ukubuso ba 11 yena ayifani mama anifani kodwa lawo mazwi ekhaba khona abasuke emndenini emimbi kabi emndenini bekushona bekuyashona ekhaya kaze kulungisa kaze kushade umuntu so lento esibusise into engekho ekhaya kuwena so kulethe lo prepare walethe lo thini ka fish udinga amazwi ungaqawutha amazwi abheda amazwi aphuma la bucaza iqamba mama I will remind you listen babe khona Mathew Balaam no Barak Balaam wabiza uBarak ukuthi wozongikhesela labantu ngoba Balaam wayene gift to curse and to bless the prophets of God umuntu wasezulwini nayo inhlanga kaNkulunkulu iningi ngiyabona bazodlula ngala ngaze ngife ngicela uze la uzobakhesa wahlaba inkomo wahlaba imbuzi wahlaba yonke into iphako yonke wenza i-altar wasesimu ukhuluma yonke bishop ithema la iyakusebenzela ithema into ingakho bazange phela la kuthiwa ise-pulpit we are pulling people from the pit sisusa abantu ingakho umuntu omala afaka khona inhliziyo kaNkulunkulu haleluya ingakho nje ubukumala usangana sokuhlalisa phansi awazi ufuna la kusona indawo indaba siyakha ngidabo la sikhangisha imndeni la ngaze imshado ubothi vele ngisola umshado isidingo sengivele ngisulo bona noma kuthiwa uyashada noma kuthiwa uyashada wazi kusona ishiya umshado serious yakwakha ngoba imshado niyithanda ngaba abanye bathi imshado la qedwa khona inkani ubune inkani uzoba nazo ushadile ayipheli buzoshada fa uthandaza yokhetha ubhabula ukhetha ufish andiyofela lapha emshadweni amen sibuyele emalini nango wena semile la kwi-altar wakhuluma kwinhlalo uNkulunkulu wathi awukwazi ukuqalekisa ukubusiso ukhuluma isibusiso wathi andani phakamani idlala umhlaba gcwala ingabe uyaqalekiswa uyabusisa so bese lama cross yonke leyo senze nawe sikwazi ukubusiswa asazi uqhamuke emndeni lapho kade wathi angekulungela ukuthi ukini ngoba la makhathi awafani ma ngitshela ukuthi abantu ngithi mina ekhaya la ngizalwa khona ubaba washada emncane benoma into yokushada into oyithi sithanda asina inkinga nje when it comes to marriage uba shade nathi sibanga nobaba noma washada besebancane mhlawumbe wena ke nakaze kushade umuntu uzoqhuma ngawo nawe uyaphoza uyahlanganisa shade ngathi umshado uyabiza ngiyoma first more than 500 rand sushade ujoze ngumshado lo msangano wamakhetha amakhulu amadathe nokudla dlo ama-beef uhlesi lowo mshado ungene ekweletini lokhu ifaya ekweletini ungakuthola ukuthula uthi ishade lwamba usangana thatha 500 rand ushade ngiqede nawe nje umisa 500 rand sasa usekhohlisile ufuna ukwenzela abantu ufuna indumo ezulu uyayiphupha maybe ngiyakhola kokubuza iqephe sina suma mfazi wakho wekhephe uyoceda ukushada yodla udali mashonisela yophila ngodanga ufisho uzoqothuka uzothenga isibabulu uzama uqeda ukuqothuka phika nabanye abantu xothozela abantu umshado kaJoseph uyabona kwakhona uJoseph awungitshela umshado kaAdam noEva wakhona ba isho bona China sukuma ngubuthisha uzone kushada uAdam noEva wakhona ba ngoba uzothiwa uAdam noEva khona uNkulunkulu wesithathu bawubale weakness which was God ngoba mama weakness was angels so indaba nishadela abantu gene ikweleti ibhathi ungazwenzani amen okunye ngoba vele ekhaya ufuna umshado amadimoni afuna ukwenza sho ukuthi awumnuki bunuka uyongena kuzwe stress uthi ufike emshadweni sushawe depression nalomfazi wasa-enjoy ukuhlala nabe lokho ekudunise kuyaqasa ukusutha izinga zakho nyanyeka ngoba udepressed balawo mashonisa
ucazwa nayi singe lokuhwanga isinge so utasukile isikweleti phela imali ezihlisi kakhulu obuza ubunibeke namali yabo nje ubona ngihleka nje ngihleka uthi khona no200 ekhadi ngiyakuhleka beku 00 akuhlekeki ubona umuntu vakathi aphule liboli inyanya kabi isikhathi somnaso kunjalo kungamnamali imali ube nayo nje imali impilo yakho konke you need it so fanele ube nasibusiso ngoba lethi ishumi lethi imnikelo la lethi amagro siyakusiza sibusisa nezishumi zakho ngoba sazi obani abakhulumayo ekhaya bathi ngalungi lutho ekhaya lakho umile olulele nendoda yakho uyathandana kanti lo muntu ubhizi ebusuku ngo3 ulokho edunusa anganoki lutho shayi dedelisa nyasemnyaki lele lapho nonemithamu ubhala u4 yena kanene lapho uhamba umuntu fayisi loke nawu uyaqala nendlela engimuhle ngayo nangendlela engiright ngisho na ku TikTok nama likes amaningi kodwa ushade umuntu unesinyama esibikabi futhi kuqhaza inqama manje uzoguga imlaki yami noma wakho kwenze kanje nogogo akwenze kanje soba lesibizele imnikelo la sima la ipulpit so Balaam noma so Barak manje uyabhambalisa igama between those two names sikhulumisa sise order into ephuma la ya peace ikhupha labathakathi ikhiphe iqala isikhiphe wonke umuntu wabuseka nawo ngoba endlini kaNkulunkulu unesibusiso leso sigejano sathani akafuni unikele ucaso kabi bekuya ngomnikelo into nomnikelo phathi icasula kabi kodwa makuthiwa khona ihlobo esishonile la noma kuthiwa khona ihlobo esiyombathisa ukugijima nengubo ezifresh ezugqinze ngapha ufuna ukubukwa ngoba vela kho sibusiso lapho la khona isibusiso usibalekele ududu amen makushone umphatha ngengubo enkulu kabi naye amphatha yabazana konke efese ixoxela ngelanga bazalwane please stand up no shema khala nikhonza khona la nisindiswa khona ukuthi bazalwane nisindisiwe nibacacisele makhambane ezemeeting nemindeni ngoba uzoshona sokugibelisa ehlangweni uzogibela ehlangweni uzobe selapha umalume wakho serious lokho hayi ngane kabhoti la nawe ngiyagalaza kumoya ukoltelile ehlangweni go sathi sakholo satshela ngoJesu wangafuna barathi akunikele impilo yakhe iqhuma ibe right into yakhe icace nje kusheshe kucace kusemanje uyakholwa lapho konke lemizwa konke bacace nje into yakho ube umuntu wesibusiso ngicacise nje wesibusiso busekile nje Abraham wanqaba ukuthenga umhlaba mahala bethi bamnika mahala umuntu athi angikwazi ukuthi mahala ngifuna ukukhipha imali awucaba ephiwa mahala wanqaba Abraham ngicela ukukhipha imali wathi ngicela ukuyithenga ngiyikhonzele indawo kube yami hayi mahala ngemali ukuze bese ngcwatshele khona engaba umuntu bangazothi abathi indawo lapho kanti kuzohamba kambe iminyaka babange izingane zabo Abraham esashona namizwa bangcwele sandaweni esibusiso la amen sinikelena senze izinto sibusiseke Wena nje ekhaya ukuthi ngempela ubusekile nomuzi wakho noNkulunkulu wakho singisinto yakhe icace bacha yazi abafika ekhaya ngoba inkathi ivangela kungacacisi kwenza nasekhaya bangaunderstand ngiyangizwa bangcwele angiphindi webazalwane ithini mzalwane webazalwane Tatisa phuma nje unkosikazi akhuza uqhele usuwe lapha qhelele lapha wakho umuzi wakho lo ndoda yakho uzubhala ukuthi ekhaya labasindisiwe Tati usindisiwe uphumile ekhaya usindisiwe ngoba lokho lasekhaya kwenza imisebenzi nawe ukhamsile hayi ngizoya nje ngithanda bese kusini awonke sami ngale ngihambe sesini Thanda lo msangano ufika uyaya kitchen masibiza ama home sales sibiza ngosisi kuyathandaza utholakala honest prayer you are not there kodwa ingane kasisi usukuthe jawula kabi uma nakini abaku understand noma uyakhona noma ukhona
Shona soke washa izandla lapha emswaneni. Nawu Nkosi yami, usuyasala. Vele umzoba akekho usulokhu washa. Nkosi yami. Wenza ivakela uzoshona. Uzobona, uzondiza ngehla plus ngoba ngumuntu kaMondi oprofeta ngiyobona ukotele kanje. Ithaba zananga ehlangweni. Ngoba usindisiwe nje indaba yehlamba yikho. Hambani batshela indaba yehlamba anifakwe ehlambeni busekile. UJesu isibani enyawuniseni. Engidobeni wakho ngesibanga isicebe sobe sibonga sobe siduduza sobe sijabula sobe sidansa. Sobe mina nomphongo. Amlekelele usibopho. Muntu wasasulweni yobe unjalo kushone wena umucacisile. Kodwa kunje uyobusehlambini ngakuyibona lokuhamba ehlamba. Ngiyatshela mmeli bani zemhlabeni bawakotela amahlamvu bengafuni ukuveza ivangeli serious. Ngoba ngafuni ukuphumela obala ngikholwe. Mathew 25 verse number 14 bazangilindeni nina siyaphela isikhathi samanje. Ngicela ngifundele uphethe Bible. Ukuba unjengomuntu owathi ithambeni kwelinye izwe wabiza izindleko zakhe. Njengoba njengomuntu owathi for it will be like a man going a journey who called his servant entrusted to them his property. UJesu la kade khuluma eqaleni ngentombi ezilishumi echaza umbuso wezulu how it's like. Amen. Usesiwa nombuso wezulu ade uchaza ngentombi ezilishumi usechaza manje ngenye ijeni yesibili uvula another parable uthi kufana njengomuntu oyile kwijeni. Amen. Wa trusta izisebenzi zakhe with something. Funda ma. Wazinika impahla yakhe. Lithi wazinika impahla yakhe. Let me say English. For it should be like a man going to a journey who called his servant and entrusted to them in his property. To one he gave 5 talents, to another 2, to another 1, to each according to his own ability. Then he went away. He who has received the 5 talents went at once and traded with them, and he made 5 talents more. So also he who had the 2 talents made 2 talents more. But he who had received the 1 talent went and did in the ground, hid his master's man. Now after a long time, the master of those 7 came and settled account with them. Then we cut down the phone. And he who had received the 5 talents came forward, bring 5 talents more, saying, Master, you delivered to me 5 talents. I have made talent more. His master said to him, well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little. I will set you over much. Enter into the joy of your master. And he also who had the 2 talents came forward, saying, Master, you delivered to me 2 talents. Here, I have made 2 talents more. His master said to him, well done, good faithful servant. You have made faithful over a little. I will set you over much. Enter into the joy of the master. And he also who had received the 1 talent came forward, saying, Master, I knew you to be a hard man, reaping where you did not sow, gather where you settled no seed. So I was afraid, and I went and hid your talent in the ground. Here you have what is yours. But his master answered him, you wicked, slothful servant. You have knew what I reap where I have not sown, and gathered where I scattered no seed. Then you ought to have invested my money with the bankers. My account, I should have received what was my own interest. So take the talent from him and give to him has the talent of the 10 talent. For to everyone who has will, more will be given, and he will have abundance. But from one who has none, even what he will be taken away. Amen. And cast the worthless servant into the outer darkness. In the place there will be weeping and gnashing of teeth. Funda story siqale phansi ngoba njengoba siyasikhuluma sigodwa usengiqedile ukushumayela. 14. Ngokuba qala phansi 12.
La 14 mntana. Ngokuba njengomuntu wathi ehamba kwelinye izwe. Ngokuba njengomuntu owathi ehamba eyakwelinye izwe. Wabiza izinceku zakhe. Wabiza izinceku zakhe his servant. Wazinika impahla yakhe. Wazinika impahla yakhe lana kuthiwa talent kwenye version yeBhayibheli kuthiwa gold. So lana it speak about money. Lade ngifunda kuya Bible time talent kwenye version NIV la bizothi gold which is money. Amen. Lapha nafunda khona umntana ngesizulu sithi impahla. Kahle kahle iBhayibheli aliveza ngemali. Amen. Funda mntana. Enye wayinika amathalenta ayisihlanu. Enye wayinika aseligolide. Wayinika igolide elu5. Enye wayinika igolide elu2. Enye labalinye. Enye wayinika igolide lilodwa. Money. Yes. Kwaba ileyo naleyo njengamandla ayo. Kwaba ileyo naleyo according to his own ability. Ngokwamandla ayo ngokufunda kwayo ngokwengqondo yayo yokwazi ukusebenzisa imali. Wamuka wahamba. Bamba istory before umntana amaqede. Asibuye waseclassini. Nangu lo baba is a very rich man. Khuluma ngemali. Unemali lo baba urich lo baba ubaba right. Wabiza inceke zakhe eduze kwakhe. Wayinika imali. Wayinika amathalenta awu5 noma igodi u5. Enye wayinika lu2. Enye wayinika lodwa siyahamba. Wabashiya nalodwa benjani. Bamba lokho. Yes, qhubeka nestory. 16. Lo wamukela amathalenta ayisihlanu. Asibone ukusebenzisa kwabo kuthiwa lo othe onikwe 5. Wahamba masinyane. Wasebenza ngawo. Bamba lento ayisho umntana asifunde kahle manje njengabantu abayikhulumayo. Likuphi verse lakhe ngisaliboni. Usuku Mathew bani? 25. Verse number 16. Yes. Lana lithi lo othe una 5 imali le uthe lo enemali u5 imali la inike wayithatha. Amen. Wahamba wosebenza according to his own ability ngokusebenza kwakhe ngokwamandla akhe nangokufunda kwakhe nakwengqondo yakhe ukusebenzisa imali. Amen. Wagijima waya endaweni ethile la imali khona izokhula khona. Ngiyangizwa bazalwane. Uthe no5 akwazi imali yakhe ukuhlala nayo. Wayithatha le mali ayiphiwe wahamba wayema aseni waya Capitec waya Standard Bank. Amen. Wahamba wayo investor. Amen. Umethanda wenza isitolo wenza more imali yakhula. Amen. Wangathatha imali wayidla yonke. Ngiyangizwa bazalwane. Enye izinto fanele sifundise as a church lento ethiwa uinvestor, lento ethiwa utrader. Amen. Umuntu uphila uyikholo usebenza imali awuyidli yonke. Uyabeka ukuze yande. Yasiza bazalwane because abazali balale mandate ungathi bayizwini awukakayizwini manje usala. Njoba ku February manje udla yonke imali ngo December uzokungena lutho. Amen. Kana uthatha le 1000 lakho. Hallelujah. Uhambe uyogcina kuze likwandisele. Beshawu December unemali. Abazalwane they are running away from ukuinvesta nokubeka imali. Badla yonke into njengofish. Manje ngofish njengenyoni. Inyoni phela edla nje njengelwa inyoni edla noma yini bazangithi. Inyoni kuyaphayela uphuthusi yathi. Umzali fanele uyibeke imali. Mukhola 10,000 awudla ngo10,000. Emva kokhipha kwakhe 10. Usalulu 9,000. Fawubona imali uhamba uyibeke uyigcina. Uzikuzasela imali. Ngisanje abazalwane bami sikhona ukuthi webazalwane ayidliwa yonke imali. Awuphili ngathi kusasa ayikho. Khona ikusasa. Thobela ngafesike sibiza abantu singadingize umoya. Uthi wasifundisa ukuthi uinvest kanjani. Imali ibuya kanjani. Mina wasubona manje nje ngenza letofela zama 1000 bisibuye lisiningi. Sabate nje isitawu hlapha ngibawuthenga njalo 10 ukuthi ufake 1000 elot ngifake iye 10 akithi iyakhulu 10 musu futhi awumnandi afanele u 10000 ufike udleke bufu 1000 phinde nawe uhambise kwenye indawo uzubusa umoya
ungathi uzothola isuthi 10,000 siyothi uthenga ama-rice amaningi ney'mpuphekazi kusiza ngathi ngambe yokugcina imali kwandise so lo thole 5 uhambile wayoyisebenza makhatha isebenza imali yamandisela ngo tholani imali indawo la nizogcina khona imali zenzande amen fonde wabazalwane abaningi baphile ngabasezulwini badla kwasana uthade khona ahle ngathi imali idliwa amadimoni ayidliwa amadimoni ungacabangi nonke nisebenza ngifuna ningilethele la amaphepha yenu nihola malini busubeka la ungitshela ubeka malini thina bani sifuna ukwakha ngithi first sifuna ukwakha ngeke uthi ufuna ukwakha uhambudla noma yo sikhona fanele uyisikweze ngoba usufuna ukwakha hambe ka build it uqale manje ube ama blocks yazi ukwazi wakhe indlu iziqede nkosikazi yambongo ungakazi ungathenga iblocks uyakha ka build it qede suno cement 150 ngiyanisela suno khethe umuntu wakha ngokhethe suno dala suno uzufasa uthi abazalwane kade ngiyothenga inengenisa amanzi shona usinki siqala ukuqasha usinki ufazi bazi bangenangqondo uthenga usinki kanti wena usho imali usukhokhela imali kasinki wayiqeda emzini wakho sinosinki ungakahlali kuwona usunomuzi uqedile angeke samke angiyabona ngikusizile kuyimanje awunawo usinki apha mntana ngimphoxa bunawo uthi baba nawo ngiyamphoxa ngempela sisesondweni webazalwane buzani izinto nami ngizokho umuzi ngokuqede uzowuqede ngefesi ngokwakho uzoqede yabhedisa manje ngizobehamba kusikazi uzokubese ngifika khona ngifaka ikhadi lokwakho umuzi wakhe ngokuqede ngokuthi ngihlenda ngiqashwe kade ngiyakha ngokuhle ukuthi hlele ngiqashwe kanje awuqede wathi ngisuka ngikhamba njengoke ukhamba njengofisho omkhulu ushaya akumuzi 2 weeks waphela phahla ke indaba abantu ke kade invest yena ngikhefa lezoma la sitshela ukuthi wenza kanjani ukeka lo sidatisa ama promo chorus eloke eshona le eshaya igora uke ubeka imali thina siyabhayisa asitshela ukuthi wenza kanjani ukuthi akumuzi 2 weeks anje uqede azajabula nje bathi hayi lowamuzi kade sushaya amathaya sushaya ugeza siqede uke uthatha phela akho mali eqhamuka ezulu uke kade imali lade ibuya khona yonke into senza fast I'm helping you ngizwa child manje uthi ngihlale ekhaya nje ngihlale ekhaya umuzi fanele wakhe ekhawanda umuzi wakhe beka imali khona umuntu wangibuza mfundisi mina nje ekhaya hayi nomuzi wakhe ungawunweba le mali wenza ngayo ekhaya nje ucabange nje mfethu ucabange nje ucabange ngamandlo uyidlalisa kayizeli ukuthi uthole idongo angibhore nje lento ngisho iserious ungawunweba umuzi wakhe uhlala khona unwebe uthi manje njalo ekhanda uyahamba wena uye lapha emablocksini ngawa calculate lapho imali nje 2 room imali mazam 2 room baba Mzobe ba imali 2 room 45,000 2 room uqede u45,000 can you believe it abathi imali ongaqeda ngayo uya lapha emablocksini ulokhu ufaka deposit ha angiqonda manga phela deposit ngisho ama glass nihlele ukuthi uhlele abantu bakuhleka kanti usuwakhile 2 room usuqede wathi na 5 wandisa wangayidli baqhubeka yes wasebenza ngawo lokho nikwe kona sebenza ngakho wazuza amanye ayisihlanu hayi nkosikazi soba ne-meeting nathi kuphela nkosikazi senze njani manje siphumela siyasebenza before bekunzima besigibhela abazali nkosikazi uyasebenza so we are well balanced ngithi umfundisi nawe uyasebenza uya-receive at the end of the month basihlale phansi wena uma sithola imali engaka ngena senze nje lesenza sane imali engaka finish sakho umuzi wesitezi suqede hlela nje ngalesitezi esiqedile ngiyakusiza nawe ngifuna ukushiya ukuthi umfundisi uyathanda kade umbuka umthandazo wakho senestep and now ngithe ngikutshela wena udla yonke how invest be like this man a wise man uthena 5 ngokweability yakhe wabeka something uyabekwa siyasuka ukapteni wabeka ngibamba fast siyakhipha indaba engangidingi fast moya ngolwa ngisema wabuya very quick
ungazobhayisa. Konje ubani ungazobhayisa ngakini ungazobhayisa. Ke! Ufuna ukushada. Okay, uqala manje. Manje ke ungashadi manje, futhi manje usuyayibeka imali yomshado. Uzona uqala ubona ngiyiphi ingane ongayibona ukuthi khethe. Uzona ubona uNatasha. Kade uthi ukhomba uNatasha usuna 70,000. Imali yekheke ade ayikhokhela qeda. Catering ade waqeda. Usishela ukuthi ngibona uNatasha sithi onkusami siyibandla sokuthandazisa sozathi hayi angithi sengiqedile ikheke yonke into sengaqeda ade ngabheka. Yobona uMzobe bebengazi ubona ubabuthusi ekhanda inyembezi bishop lo wayisho uMzobe. Yambona umsebenzi kaMzobe ukheke aqaqe. Ikheke selikhokheliwe, i-catering ikhokheliwe, imoto ezobe zeyikhokheliwe, ngisho umuntu oyithomba ade akhokhela. Sesiyabuza ufuna nithina sabazali, ngifuna nje i-availability, ngifuna nizodla. Ngimemezela ukuthi nizodla, ngicela nifast 3 days ukuze ngosuku lwesi4. Fasta ngo Wednesday, Thursday, Friday, ngoSaturday. Inkomo ezithu kade ayikhokhela ukuthi la sibona ubhaba usukhokhela inkomo ezithu. Wabona ukushada kakhulu imali awuzange ubone. Kwathi umshado usuphelisa phela zabiza za inkomo sayidla sayibuka. Sathi sinishiwe nje sicaba mangasazi. Sayidla. Ngisho nasingani zami bese sinazo. Ongayanga nje woke mistake. Sadla. They have prepared. They have invested. Isikhathi sakho. Awudle ungayina invest. Ngisho ufuna uzogqoka lokho senze ukuthi ugqoka ko-Truth lokho ungena u-Truth uzoba mnamala ubeka imali uthenga ngoDecember once uqhume kube kanje. Ngisho lezinto lenifaka lezi kankosikazi kaTalente nje awuqhume kube kanye. Uthi uqhuma neBrazil into engahlephi into engahlehi kanye. Luka into eyodwa umluko wodwa nje ubona ukuthi ngiqedile once. Inyanya isitha ngiqedile kwamba ubambuyeka lento bibela kusiyo lokhu iluka kuyaphela. Kuba mntana mnevesi yayizwa lento ithi ihambe yabasiza abazalwane manje lo mlilo omkhulu singakhuluma into eziserious gcine singazi ukuthi first invest esontweni ngathi khuleli kezulwini kuphela esontweni the house ofundiswa khona yonke into first babize labo babuMzobe sibabize ubabuthusi sibabize ubabishop esikhathi bamela basishaya ukuthi impilo ngabemile bebangaka benze kanjani before sivuthe bese yafika ke mara the vote wena the vote no ufike uhaze first ikele semanje uma ufuna ukushada nto khohlwa hamba ufunda kalubeka imali yokufunda qala funda mntana 17 kanjalo wamukela amabili wazuza amanye amabili nalo owamukela amabili yabo nje abafana lo okhole uthathe 5 gold noma 5 umsebenzi wemali u5 thatha uthi mhlawumbe umuntu usebenza amasipala wena usebenza amasipala ngoba iqomo ngabeka imali ukhole eqolweni noma kuthiwa uyicleaner buthola 1005 ungayibeka imali ngo1005 keep ishumi zakhona qala qale kuthixo the rest busubeka imali busudleni ungaphili umuntu ongabeki ngathi impela ngisho idumbo obemile lawo onomboma ngo-Afbob sifuna ukungcwaba ngesizotha beka usuthi beka imali usingcwaba ngoba ekhuluma ngo-Afbob uthi sicabangela umzimba wakho ufuna ukungcwaba kathi lokhu ungayibeka imali udla yonke imali sokungcwaba ngofishi umngcwaba wakho kuzobe kungumuntu kwabo ngoba into ephile ngathi ubhabule ngathi uphume ngathi ufishi mina uphile nje ukudla ulala awunasho umshwalense owodwa Mase ngihlale phansi nawe ngicela ukubuza udlalani bushona kuzowenza kanjani bazobona baphila so faka emhlabathini nje okunjalo Nosho induthana hlezi kuqothule Amen Ngisho nami ngibona nje unkosikazi ongade ngiyojeka Afbob ngathi sengiyalapsa angiboni Nkosikazi wangishekela uNomboma ngisho wathi angandisi ipolice uNomboma andisi ipolice Eda neziningi ngaza eda zonke ngaza ngitshela isifundo
Upon isandla ngifana ngokuqala athi ngimthithi mfana ngingcwatshwa ngesizotha ngikujoyinisile na ukhona kaPhupho. Naye nje umngcwatshiso kwesikhwama ngcwatshwa kahle umngcwabo lokubuka kuyobe kudliwa. Noma kuthiwa ubuna 80 it doesn't matter. Noma kuthiwa bana 90 kodwa ungcwatshwa ngikubela kuseyimanje isidumbu sakho uthi ungcwatshwa lothi uyikhehle edala ethi baba wangizama ngisaphila. Nangibuka iTV la umfana osamncane ubaba wakhe njalo behleze emthathile imali emkolethela kanti ubaba uyayibheka ufana njengebhenki yambeka ku-TV uyayibeka imali uyayibeka lo mfana emncane wazi wakhulu wamdala athi semdala ubaba washona lo mfana wavele wabizwa umnikazi webhenki ukuthi buka umhlaba buka imali onayo wathi akhale evula ibhuku le mali athi lokho ebeke lokho ihambisa imali ekhaya kanti ubaba uyayibhala uyayibeka ubaba uyayibhenki umfana ulethe imali ulethe ngathi ulethe grosso anika ubaba 1000 ubaba ayithatha imali lapha kanti ubaba imali akayidli yambhenkela zona babeshonile kwathiwa buka imali esonayo wena mzwana ushona ingane ziyemgaqweni zodesa ngomzimba azingalutho ngoba uyibekelanga lutho nawe uphila ingade ushona uzoshona wena into ngishoyo ethanda noma yamkele noma uyacasula ngoba ubhizi lokwenzana nekhanda ungabeki imali lokubuna umvoma nje lokuthi ngabe yambiza sondela nomvoma angalutho onjengami ungasebenzi inkosi yami ke ongenalutho khona ipolice yakhona thola umbomu ukhona u260 usungahlola u260 nje ngenyanga usonto ukhala inyembe sesiqeda ukushumana izolo wathi nombomu please ngicela ufike bathi uzongibhala ngathi sonto uNkulunkulu ukuthintile umoya lokuthinta shumana next door lapho ngathi abantu usonto wathi nje nombomu please come I have to ngoba ungafiki usemngcwabeni ngizongena fish Ngoba hluphe kuma wakho ungekho wena. Ngoba siyahlupheka ningekho. Ngoba nibeke lutho. Ubekela umzimba nawe uphinde futhi uzibekele nawe manje ungashoni. Bhenka according to your own ability. Ngalokho nakho. Mfana mina manje usosuthiwe ngathi kushonile. Qhubeka. 18. Ngephamukela elinye waya wemba emhlabathini. Kepha lona lodwa onegolide lodwa imali. Noma unethante lodwa kuthiwa wathatha ke wahamba walifaka emhlabathini. Can you believe it? Walifaka ma emhlabathini. Wemba emhlabathini. Wemba emhlabathini, yes. Wafihla imali yenkosi yakhe. Wafihla imali yenkosi yakhe. The money is not yours. Now it's the government. It's not yours. Hayi manje uthatha government, inkosi yakhe government. Khalelo ba government noma khalelo ubabula government. So which is from the is it government or is it? Noma kuthiwa useqolo no government. Noma kuthiwa ne business yakho kodwa still ithatha from somewhere. Come imali from nowhere, come from somewhere. I come from somewhere. Imali for someone who has trusted you well to find beside. Noma kuthiwa isebenze it doesn't matter. Yanisiza ngoba lento engikhuluma ngayo vele yanicasula vele ngifuna ukufuqa yonke. Ngakho nje ngene ngasingarisana. Fema kuphulunya ngasibuza ubeke malini yeye. Qale kusuka namhlanje, muthi ungaqaqanga namhlanje, ivesa lokuchallenge ube challenge. Hlale phansi naleni order, hlale phansi ubuke le vesa ucabange kahle. Cabange kahle. Ubeka malini yeye, ubeka malini u6 months, ubeka malini unyakeni. Thubuza ubeka la Ngokuze umuntu usezoshada angalokho egqoka ibhluku elilodwa hayi ngoba ngobuyabeka senesento yabeka ngaze umcasukele kumfithe ngithina uyacabanga yabe imshado ikhotha ifunayo thina sifuna ukwakha yakusiza vele usifuna ukwakha imizi sifuna ispace siyabeka ngikusuka namhlanje sobeka siyohlala phansi as a team futhi kuthi unomfazi omnandi kakhulu kuthiwa u1 ungachester ngaze abangaka kodwa 2 ungachester 10,000 bese liba u2 namandla kakhulu better than anyone. Hlale phansi ngivuke amabhuku check. Yenza kodwa zakuzwa mfethu. Ngiyazi ngizwa kahle. Yabo abanje uthe kanje ngathi ngiyakuza uzofika. Ukhuza umbeke la, uzohlala phansi nawe. Umtshengisa imali yakho ehola ngithi mfethu. Nathi esayihola kube sobeka malini. Angithi mfethu. Thank you. Nami ngiyovula ibhuku lapha kwami. Uhola malini. Sobeka malini. Spend malini. Ngale walo kuphela ngedwa phela. Fine behavior someone oyedwa. Na kubethe fast behavior someone oyedwa. Imali yomfazi. Wathi umzwa imali enoba u2. Lonke into esinayo ezoba u2.
noma ungashona sashada i-marriage of property umashona kuyakazwa so sikhala ukukaza sisaphila kusemanje angifuni uze ngilinde ngife bese ngiyakaza athi usufile angifuni ukuthi ushone ngithi sengazi imali ilandwa kufanele ngazi sibeka kuphi ukuze bushona ngibela ngimuphi umnyango ngabo ngoma sekushona sengilwe ngithatha i-ID ngilwe ngicheck but ekushone nganasekhaya eClermont bese sathatha i-ID siyobheka kwaFbob siyaswaPbob siya-order umusho sambe shawa akazi ukuthi bedlala egcineni akadlalanga ndawo kodwa indade hlaniphe ngayiphaphe ngabe sinethemba ukuthi ayido ayi mhlawumbe udlala kacebo lethu akadlalanga ndawo mhlawumbe nangu ubukhonza mhlawumbe nangu udlala ndawo ungathi nje mntana Hoto mntana ungathi nje udlala ndawo Vefika phela uzokufika ukufika kwafika abantu behlala endlini ngavela fika ikhukhula wafika kwambuzeka imisi bashona lapha phakathi wongagula ongena HIV ungathi angiguli nje hayi awufuka ungathi uhamba ngemoto vele uqhamuka isiphuphuke esidako uthiwa veshayisa imoto vele kushone wena Sayobamba nkosami isonto aqhamuke noMzobe athi mina bafo yini uzofika nani bafo nani nganisho yini noganda ngiyamba Afika okay hayi mina impuphu ne-rice nami ngizoqama ngithi ufish noma socela amaplanke lapho samukela senze samukela benosibo they are very good bashayile ibhokisi lakho sigaxe phakathi Sokungcwaba kabuhlungu ngoba sithe sikhuluma into ephilayo we are not interested you are very angry sisiyakulapha abantu bafuna la ujulu wakho ube manzi kuthiwa beshumayela uzwaba amanzi bethi hayi bemanzi utheni hayi amanzi bese manzi na besho njalo utheni usizakale kupha fake ukuphuma lo ngiyobhala umshwarensi uneqolo uthi mune ngane nje u2 3 ungasuka so right so awube ku200 sesamchange so wahlala nomphuma fabe active ume lapha bephuma inkonzo ngoba uyimele ukuthi bazokuthinda lebe ngakuthindi siba nenkinga fabe bathi noms ngene ezo3 ngikho iholele ngane ezo2 ngiyasacrifice ngo260 enganeni zami angisebenzi kodwa iqolo nami Nyangire bantwana bakithi Genze udlala football Mutho udlala we are making a very big mistake plus unengane vele khamba ingane semhlabeni la khamba ingane khamba umdala yakho hamba uma nje singayikhuluma la epulpit we are killing you siyasiza as a church member uzibanda kube ibandla eliphila kamnandi emhlabeni liphila mnandi sizweni funde mntana bese siqedile wonke umuntu osebenzayo uhlala noqobo lakho ubudget kodwa uthi ubudget sonto uyasebenza angithi ubudgetela ngisho imali uzogibela imali ozobugibela ngesonto awuvela udle imali yokugibela siyakumashonisa ngoba kuthethe ngigrosa wafuna ukuthi ama-food chicken wathenga ugrosa entweni wazi wathi ngisho imali ye-passport Angithi yabo mamthu wena mama Bishop ingabudli ithini ngoba ilevel yakhe isethini lokhu business inkulu kanti ilevel yakhe kuma chicken ohlala ethini la ukhona Imfino la kulo mama odlulisa the dice imfino nami ngithengile u20 rand awudli imfino nje yokuphapha Ngoba level ogijima yakuyona kusi level yakho bayeka bakuyona omunye atena 5 talent omunye na 2 omunye na 1 musu ukugijima kulona 5 usiya afford that is not you Asoni song uNkulunkulu usenze ngamasibomo i11 sangafani Nawe ngesonke esihlala emhlanje Ngesihlala eBhalito sonke Siyamfuna nowasemthondolo Siyamfuna nowasemasapha siyamfuna nowaseBhalito i11 ayifani Funda mntanami 19 Ngempemba wesikhathi eside Yapha emva kwesikhathi eside Yafika inkosi yalezo zinceku Yafika inkosi yalezo zinceku Yalandisana naso Yabona isikhathi yafika sokusheka ukuthi le mali ade uyihola wenzeni ngawo investeni siyafika isikhathi mzwana ushonile awucabanga sengishumayela nje emngcwabeni yami sokuthi ikhala nkosikazi wamfethu suthi hayi bafongeke awubheka ama investment yakho ngephela umfowenu lo ngeke
asubafengena mina please ngicela saswenzele igama likaJesu phambili uMzobe enzela nje igama nje bandla akangcwatshwe ngebhoyisi elihle nefamily yakhe wazi ukushutha nani usuyazalwa ngoba uthe utshelo wangaba interested Bishop nali bishop ngathi bishop unombo umse kwahamba wa bishop no bishop nje ngifuna ukhave ngishingane icabanga bishop indoda enjalo umuntu wakuthi asengimdala manje mina kulembhala ngizovela ngihlwitha ngilinda umnyuka if uba umdala ngakwazi ucabanga you are still very young use your mind if umdala ngakwazi unombo wangifala upetrol ka 50 rand nginyuka 100 rand iyobhalisa nje bishop phali bishop ebhala basana ufuna bishop wazi ukwenza unuhluleni mamthosi siya imali yabekwa sisho njalo sisima imali yabekwa idliwa yonke ubekela umzimba uphinde nawe uyibekela imali awuze ngisize nina nisebancane ngani ngibona nonke nibancane nisebenza nezingane ngani ngibo nalelani la khona itolo kuthiwa uAkames ngingenisizo zona zikhona la dosi iziphe zikhona jet hambani nibeke imali faka uze ngoDisemba usele ingane yengumo nestress manje uvula amakhadi hambani uvula ibana amakhadi yonke indawo namade ngavula amakhadi namakhadi dade ngivule ngavula amakhadi vula amakhadi nakaye laseyithala ngawuvula ikhadi liseyithala Masamwe ithala la ngiyafungenza kuba khona nje ngikubeka nje ithala ngibeke Mawu December lethela ke card nami ngilethela abafana bathengela thina amantombazana finish ngikhaya December wathi awemuthize sithi ukastade njero ungabeki uzoze uphuthu ngo December nemfilo leka 20 rand awu afford Nothi ngane ufuna ukuqhumisa ngonyuzo oqhumisana Awas. Ayitshela zonke ngisho ukuthi mnandi iyacasula futhi at the same time. Okay. Bucasuka umoya bucasuka ufuna ungathi ufish. Food. 20. Weza. Ongela amathalenta ayisihlanu. Weza wafika uMaster wathi asike isikhathi safika siyafika sokufa siyafika sosubekeni. Atubekani safika isikhathi wafika weza okwathi namathalenta u5 waletha amanye amathalenta ayisihlanu wathi inkosi wanginika amathalenta ayisihlanu bheka ngizuzile amanye ayisihlanu hey yabo umuntu oinvesta umuntu obudgetayo okhulisa imali wanginika ongaka ngenzongaka wajabula ubaba sebenze simnandi jabula ugovernment amen funda mntanami yakusiza ngobelebe benkosi 21 funda Nkosikhe yathi kuye yathi inkosi kuhle nekuenhle ethembekileyo ebeka imali ebudgetayo ncenhle uzoza uDisember ngizana ko-Akames yonke indawo sibekile bishop sesidedela amakhadi lokusekela ingane uyozona Sasha plus unaSasha unamadleba anje wami uyabona ibhabu ekhaya umvuzi ejabula nje eqathulo eveze iqathulo ezikhanyayo ethi awunkosi yami babo uyobona intwana yami nosifundo usale edge yokuphapha ezintwana yofuna ugqokisi uyobona iliver seseyibekela ethi ayithama lami liyancane ngale kwalokho mangayibeka imali la ngapakistan babe gqoka ibhluku azothutha kancane vele dabuyo same time ngoba ubaba uyisiwula ka budget aka invest baba ngenangqondo kodwa njengalo sokujabula ngisho uMaster wathi ngithembe ngemali uNkulunkulu osithembe ngemali uNkulunkulu okutheba lo msebenzi usebenza uthe nje uthixo baningi abafuna imisebenzi abangayitholi angithi mamthosi ngoba abafuna abayitholi kodwa uNkulunkulu moya engcwele ukuthembile yokuthi lo msebenzi uzoyiphatha kahle ingane zakho uzoyiphatha kahle ifamily yakho uNkulunkulu moya engcwele ukuthembile akusona kwakho you have been trusted by God uNkulunkulu ovula iminyango nawe utshana uthemba uNkulunkulu ukusebenza pressure idla nje yonke imali zomngcwaba ngofish Dr. Mthenge ngachina in China mi lady yewuziwasi
uyovula uthi phela ngutshani ngamngisengatshela ngathi namanga afford udla kwasala funda mntanami uthembekile ezintweni ezingcosayo uthembekile entweni ezingcosayo ngizokubeka phezulu kokuningi ngizokubeka uNkulunkulu njani mamfana buthembe komncane ubeka okukhulu uzoqala ubeka labo 300 ubeka labo 200 bafa sivume ukuzogcina babusisa sebethola into ebali ama-million sebebeko 100,000 bebeko 200,000 then they become millionaires ngabathembe omncane bakwazi ukubeka kodwa uma nidla komncane amen ngeke uNkulunkulu akuthembe unjani ngokukhulu kwethiwa umuhlo lokhipha ishumi 1000 ungacaba ukuthi ungakhipha ishumi usukhokha 10,000 usukhola 10,000 ngeke kuzwe iningi wahluleka usathola 1,000 wadla konke ngeke nonkula ngeke uNkulunkulu akuthembe ngamathenda emali awuthembekile ba uzoliyeka isonto uzobaleka nabantu abafuna umsebenzi ngabe umsebenzi usezobuya ubuwasebenza uyabhamba uhambela le kude njengenyoni ukhozi bura ethi ungasebenzi uhola uthi ubhobho ubekezela uthembekile wanedwa hola imali eserious ukhozi sikubanje asakuboni funda mntanami sivale ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho 22 weza nobamukela amathalenta amabili weza nobamukela amathalenta amabili wathi inkosi wanginika amathalenta amabili wanginika amathalenta kepha ngizuza amanye kodwa amathalenta ngisuza amanye awu2 yes 23 inkosi yakhe yathi kuye kuhle nceke nethembekileyo thembekile ezintweni thembekile entweni engosana ngibeka phezulu kokuningi ngabeka entweni enkulu ngena ekuthokozeni ekuthokozeni yabo kuyathokozisa makubeka imali nokubudget nokwandisa imali kuyathokozisa ungena ekuthokozeni la mfuna uyakhona ekuthokozeni bakastiyezi bokudla kamnandi baba imali yakho uyibeka abaphomisana bathi mfundisi ukhuluma nami ngiyakuthokozela hayi utasona nje ungaphomisana ngiyakubona la uyakhona kuleke nje ngeke xake sengishumayela into enganabi sengikhathele ngoba sesihamba nabahambayo uJesu uyabuya iklasi engafuna ukufunda sesibeke eceleni ngisafundisa kwakhona ihlala ibnedomo ngoba ngingafuni ukuthi kuthiwa ngihlala phela ngasidomo mamtshana ngihlala phambili ethu bebabuza umbuzo ngiphamise eqala nje answer ngingayazi kuthiwa ngihlamba ngazaphela ngihlala bangiphoqa bafuthi angivele ngigcine ngihlala ngifana ngihlezi ngifuna ngihlala phambili ngiphoqe mina ngihlala phambili ukuze sisha bekhethe bekhomba vela kaqala nalabala uya lapha ebhek uyazazi idomi ihlala ebhek lo icaza kanje ngini nanja okay phela ubuza bonke abantu esifunde uhlala lapha eklasini emuva lababambeli awuphambili okay awufana mhlawumbe akho uhlala phambili yebo kwakade uhlala ebhek vele ebhek la ucasha khona nje ngesikhwama you don't even show ngequestion ezobuza. Amen. Funda mntanami verse 24. Kepha weza ngamukela ithalente lalilinye. Yes. Wathi inkosi. Yabona ke lo ilona ngoba ngikhuluma manje ucasukana. Wena ubuthi wena ke lo. Funda ngalo ucasukana. Bengikwazi ukuthi ungumuntu olukhulu. Uthi bengikwazi uthi ngibukhulu mina usho ukuthi ngibukhulu. Yazi Mzobe ukhuluma ngathi uyazi. Ukhulu izimbi. Yeah? Uvuna lapho ungahlanyelanga khona. Uthi uvuna la ungahlanyelanga khona, hamba ufuna ishumi nemnikelo lo ungahlanyelanga khona uyavuna. Yeah? Ubutha lapho ungafafazanga khona. Ubutha la ungafafazanga ngoba ngifafaza nje awufuni mina ngiqoqa umnikelo neshumi. Ngifafaza kanje ma ishumana nginikhulekela njalo ufuni ngiqoqe sefana ngiqoqe awufuni. Ngifafaza kanje. Hayi bofundi. 25 ngesaba ngeke lithuko emhlabathini ithalente lakho yezwa ngoba ungazi amathali ngama akusho ama gift sure gold money ngayithatha imali yami ngawuyithukusa nganga invest ngangayibeka ngangandisa ngangenza lutho ngisho nawe ohola iqolo imali yabekeka ngoba uyakwazi ukwenza inzipho zibe zinde. Uyakwazi ukwenza ikhanda libe kuhle ngabe leyo mali uyabeka. Vula isaluni yakho. Amen. Ngangikunda njalo phangikunda ngo25 anti ngaze ngacasuka.
njalo lenkundla nemali ngavela athenga lento leyi-25 lento ogunda ukuyigunda zifika zo-5 ogundeka kodwa ungagunda ka-4 ke kodwa bese ungawuyilahla so ngabuthi sengiyasefa kunogunda lapha la gunda khona sengiyakuba ngithanda nje lapha eTawa ngifuna ukugunda khona ngenhlambi ihlobo sethu umzalo uMama Mzobe ngala emona so sengiyakuba ngimxhasa nje amen kodwa into zami zokugunda nazo sengiyazigunda alo emotional unnecessary so ngiyakusiza mina ngokuthiwa le mali eqolo wami wenza ikhanda wami udle imali ungabeki lutho isikhathi esibi sofika no one will help you have to help yourself vula ingqondo isikhathi sakho enye imisebenzi njengomfundisi enye enkulu enye ukuthi akuvula ingqondo uzohamba uyodecide kahle ingqondo ivulekile qedela ivesi mntanami bheka nakho kwakho 26 ngephi inkosi yakhe yaphendula yathi kuye nceke embi nevilaphayo yes ubukwazi ukuthi ngivuna lapho ngiyahlolelanga khona ngibutha lapho ngingafazanga khona yebo 27 ngakho okay ma iPhambili singisi lephethe ngifuna 27 ngesingisi Well then you should have put my money on deposit with the bank. You should have put my money in deposits with the bank. Yes? So that when I return, I would have received it back with interest. I would have received it back with interest. Yabo sikhula ngemali la. Yabo sikhula ngemali mfethu aba magemali. Tabu ubona ngesiZulu acacisi kahle ngathi amathalente nje. Yabo kanti lisho imali yabekwa ukuze yande ayidliwa yonke. Kanti lamntana iverse isikodi 27 ngakho wawumelwe ukubeka imali yakho kwabebhanki ebhanki. mina ke kufikeni kwami ngabe ngitholile okwami kanye nenzalo Mina ke ngabe ngithole ngisho inzalo iyakhula imali ebekwayo. Yabo ungabeki lutho akuzale kulutho bazalwane ngiyanisiza ngobele benkosi. Noma intshilo yami ngayimbi kodwa I'm helping you. Amen. I also helping myself. Nami ngiyazisiza. Nami ngizosho ifamily yami. So ifamily emnandi ejabulile ba so bese ngena sikweletu sibeka. Balekelani omashonisa. It's not scriptural. Bukhona kuya kumashonisa. It's not scriptural. Ngokuvula mhlawumbe sizoza muthanda ungibuza. Yokuthi iBhayibheli likuvuma ukholo emashonisa. You are totally wrong. Uzenza umsila kanti uyikhanda. Isizathu sinye because angibeki lutho. So mina kumashonisa you are out of order. Ngazi ngiqamba manje ngizomnika amavesi ufuna amavesi ungifonele. Onke umashonisa ungifonele ngokunikeza ivesi nginawo. Manje bukhona usindisiwe nje uyimashonisa. Usindisiwe amashonisa you are wrong. Fire wonke uhlobo lemoya ufaka endlini yakho. Ufaka empilweni yakho, invite into engekho from the scripture. Shesha ubheke usheshe uzenzele iorder ekhaya lakho uphume kuyo ubhuti. Ngoba it's not scriptural. Amen. Ngoba ukhathela mboboya lapha ebank, Standard Bank la Capitec. Wenza igama kule behlile yonke into yakho uboleke la. Hayi kubantu komashonisa. iBhayibheli yalivuma. Demonic. Demonic akusona ama demonic isenzo sento osenzayo si demonic. Subsathane. Demonic ubsathane. Ukukholwa usindisiwe umzalwane ube ikhanda. Ube umsila ngabe ube ikhanda. Umuntu omkweleta uyakhona. Awucabanga uyakhona noKristu uyakhona uphethe kanje. Indimali zabo bona ziya kuma altar oNkulunkulu babo. La idlula khona. Angithi babonga uNkulunkulu babo na ubhizi uthatha le yonke. Kene lokho imali isilokho ikubalekela nti lezi zinto oyithatha uthi ile mali oyitholile. Umnika imali eswabe ualtar la yonke imali ine altar la khona iyakhuluma. Ngithi yabo uhlupha kanga ialtar la uthola khona. Yakusebenza. Enza amaphakethe akabhokoke. Kanti la uyakhona. Siyokhala ngathi asifast asithandaza siyafast siyathandaza kanti inkinga ila uyakhona lo muntu oyakuyena une altar mhlawumbe nje imali yakho uyibeka khona kwi altar
ayithathe lapho ufika kunikeze wena uyakhola uthathe uthi wenza ukhava izinto ukhava ngemali kade phuma kwenye i-order uyovula amaphakethe uyovula izinto uyosebenzela emumva engathi uyagula ngekhanda kanti it's because i-order olanda kulona i-source of money suke sinenyawo sisithandaza ufuna nje wherever you are sisekhuleka sorry mntana lokade sikusho besikufundisa I was just teaching you it was the month of September of February it's a month of teaching and that's your project some sort of investor sibekele zonke izinto for future purposes hallelujah ufuna everybody wherever you are ukhuleka again the spirit of sit back moya uphindisele emuva izimpilo khiphe ndawonye ngayiphambili as I said before I saw a car yomntwana ihamba ngemoto ihlehla eshayelisa selemuva I was very confused in my vision ukuthi alokho umuntu oshayela imoto simeza impilo yakhe sasanufuna isemuva hallelujah so I want to pray for all of us because njalo manje banombono ngento yangosuku banombono ngento yaleso sikhathi simningi lo moya esebenza kubantu abaningi ngiphindisele emuva eminye nje yona le ngisho yomashonisa envula ama-altar arongi efayiswa vale egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha hallelujah onofika namhlanje ufike ngesikhathi esiright so uzovala lo moya uqala ukunivesa hlale phansi uqobo lakho hamba uhlale ekhaya ufunde le verse wena mhlawumbe uzofunda mhlawumbe uzongibhulela kangcono than me mhlawumbe more revelation than me usekhaya ucabangisise kahle hallelujah umuhlulekile ngolosibili siba ne review everywhere naso besina khona we go deeper khona ama review mhlawumbe you be reminded then yonke lento uzoyikhumbula egameni lenkosi yathi sikhuleke sishayile umoya nje egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha please Voilà, mais it's only going to take only 5 minutes. Sifala lo mgodi wesibheke uma uhlehlela emuva siyavala ngegama laJesu. Siyavala ngegama laJesu. Ufuna ngesikhathi uthandaza wenza nje le declaration. Ufuna uthandaza usho le declaration ezoshiwe mina eqala bese emva lokho uyathandaza. Say I decree and I declare. Onkumoya ophindisa impilo yami emuva. Ngiyavala ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha uphindisa I decree and I declare ukuba impilo yami iya phambili ngizobe ekhanda ngeke ibe umsila ngizoya phambili ngeke ngiye emuva konke okuhle kuzongilandela uphindisa i declaration of I decree and I declare long the altar that is monitoring my life. When the moya of spirit of monitoring spirit, I come against you. Ekameliga Jesu waseNazaretha. Tawufuna muthandaza zondathi kula mashakanta la mahata. Lima kula bahula bashia la bahula bahaya. Sena makula bahuya la bashandaya. Sila makula bahuda la bashamaya. Bila makula basuya la basuya. Lima kula bahuda la bashanda. Kula chontoele kula na banda okay. Satandaza kameliga Jesu. WaseNazaretha kula mtwele. La kusoma mimoya. Every spirit of shit Samuva, Jesu na ipopili, yake malika Jesu, waseNazaretha, nina mimoya, shade shisa, gomulilo, gomala, fire,
people shall be blessed. Our enemies, they shall do come in one direction. God did the zetu za kugana na stopwisha the man God of Abraham and Jacob is my God. Zela mahasha la mahutaya Taka mahuda mahuda la mahataya Wakiki moya Elapiza makondecho Nemi moya Endasapa chechu Nemi moya Enushimane From the north, the south, the east, the west Nanananishi Ganeshisa Gomulilo Amapole chechu Awapomogile Amakondechu Awapomogile Wemamona Moyo Masiwayo Moyo Golileo Saweshisha Yamansa Ekamalila Chosu Rosa Nazareta Limoya Elilo Dengebo Limoya Elilo Demali Nilasha Oh hallelujah. Oh hallelujah. Nimatalia Susela. Nimataliana. Oh hallelujah. Tukalisi male. Kuma akondetu. Oh hallelujah. Tukalisi male. Kwa mashabezi. Tukulele mshabezi. Kwa mashabira. Tukepeli mshato. Kwa masweleyo. Amazoswela. Kwa mafundayo. Tukepeli ushanipa. Kwa magenaluto. Tukepeli uto. Ezupepelisho. Ezukaleni. Waya koluliswi. Uliswi. Waya ukulukulu. Uliswi. Waya ukulukulu. Konke. Wafela maye. Kalegu ake. Awufela maluto. Kuleleo kwefunileo. Ngibona uNkulunkulu labo asithemba ngabo. Ngibona labo abahlanzwa ngegazi. Bahlambulule emoyeni ngcwele. Babuhlakanipha. Babuqonda nokwazi. La silekha khona. Give us wisdom, O God. Da porobo hoselebeha. Zitekere huda mahasha. Tekasu teke mahuda. Kulungu ngosipona kuphila. Ivina msimbeni kama shandaya. Asipile msimba kama shandaya. Apile mshinyama kama shandaya. Apile mshama accounts kama shandaya. Apile mapenda accounts kama shandaya. Apile mapenda kama shandaya. Apile mshada kama shandaya. Apile mapenda kama shandaya. Nenda usinywe na apile kama shandaya. Apile mapenda kama shandaya. Makuta na makuta na makuta na makuta na makuta na mahuya na makula mahuya na makula mahuya na mahuya. Vana meso magi kukhula kodwa ngibona kola moya. Magi ukuthandaza volume ngayi. Yamona mangelo ukukula sikhuphula. Saphabili ngenkani. Not heaven in hell shall be able to touch you. Not the many force can be able to stop the progress of God upon your life. We decree together that indeed it is not of February, it is a month of shift indeed. La kora mohota mahala mahaya, zera mahula mahia la mahaya, mahula mahula la mahaya, mahanta la mahaya, la mahula mahula la mahaya, la mahula la mahaya. Kuna tumango laita, kuna tumango laita, kuna tumango, kuna tumango, kuna tumango laita. Kuna mali kuna sopeta kama hula mahuya, la mahula la mahaya, la mahula la mahaya, la mahula la mahia, la mahanta la mahaya, la mahula la masia, la mahanta la mahuya, la mahula la mahaya, la mahula la masia.
ngibona kuvuleka ingidi enkulu iqaqeka le nto adibamba i-progress ibamba imali khanda beli altar libamba imali empilweni yakho nakubantwana bakho ngibona uNkulunkulu evula manje khama shandala I'm reminding the enemy kizothi ayikhumbula usathane ngithole imini lami kunamandla okufa kunamandla okuphila uthe izwi laNkulunkulu ngiyithele zolimi lami I'm feel like reminding the enemy that I'm increasing and multiplying I feel like reminding the enemy that the spirit of bondage is not my portion I feel like reminding the enemy that I am the head not the tail I feel like reminding the enemy that I shall lead and not be led by any circumstances of any kind. Hola bahusila mahayala. Now, promisanda is a sign of your collect. I'm going to do this man. As a sign of receive. We are no longer praying for ourselves, but we are praying even for the members who are not here now. To the grace and anointing of God is upon this place. As you see the rain outside, so shall be upon your bank account. As you see the rain outside, so shall it be upon your bank account. As you see the rain. If I was a singer, I was gonna sing a song and said, it's gonna be rain, it's gonna rain, it's gonna rain. As you see the rain outside, so upon your life, there's a rain of blessing, there's a rain of shift, there's a rain that is taking place. I feel like prophesying right now. Who's what I can offer the prophecy? It's in your next and I said, Lava Kula Mahuya, Lava Huta, Lava Haya, Lava Shalama Haya, Lava Huta, Lava Heta, Lava Heta. I see God opening doors for believers. I see God opening doors. No one will limit the breakthrough of God upon your life. No one will limit what God is going to do upon your life. You'll be like that servant who got 5 talents. You will be like that servant who got 5 talents. God will give you wisdom to invest and to do more. According to that ability that God is going to release upon your life right now. There's an ability that the Lord has released upon you. An ability to your party man, an ability, your party man who was with 7, something that was not there, but God has released unto you as well. You'll be surprised of what God is telling you. People will be trusted against the day in good. Trust against the good. So one is the day in good, trust against this day, it was not you, it's God. Yekhathu lamahuda lamadila mahuda lamahita lamasia lamahadaya limahusia labahaya leshali kosi akula kalamakata bikushala mahela kula baha Lumsangiza mshuto mwephulisa ngosisilo. Kuna mangiza mshuto mwephula isiya healing anointing. Umbeke nyawo, swele nyawo nete kichima nyawo nezo kichimele kana sikati umbeke nyawo. Umbeke and believing God. Mshuto mwephula ukulu mind of that better right now. We call abakula bashama. Lima hula lama haya. Lama hula lama haya. Lama hula lama haya. Lama hula lama haya. Lama hula
This is your moment for you to shine. This is your moment. It's time for you to shine as well. This will come I shall go before you and level the mountain. I shall break every gate of bronze and cut every gate of iron. You shall know that I've called you and summoned you by name. I am the Lord. I will go before you and level the mountain. I will break every gate of bronze and cut every gate of iron. I shall give you the places of Daniel the richest God in a secret place, so that you shall know that I am the Lord. La kusia la mahaka tapata hapo yusana bezanja bakswele kana yonke that divide every curse is been removed. God said it's your time. Your life shall be meaningful after today. Your family will be surprised. Even people who know you, they will be surprised. Unkulunkulu hambelu Elizabeth kwavuleka isibeletho kabasha lama ngizukule kuvula isibeletho yonke into esinyama yonke into ibhadi ngizukule kushift isuka upon your life kabushaka wona ugcoka ukule ehlele ekhanda lakho ugcoka njalo kwezinyawo lakhula masiya la mahaya zilakhula la mahina la mahela mahuya la mahenta la mahiyanta la mahula mahula la mahenta la mashiyanta la mahula mahia la mahanta la masiyala la mahula mahula la mahanta la mashayaya la mahela. Umusa smagate umusa kankulunkulu masulukuwe umusa kankulunkulu akwemphoza umusa nkulunkulu akukhumbule nkulunkulu angavumi ngawe nkulunkulu akwandisa konke okusayiniwe nokuvunyiwe siyanqaba ngegama kaJesu. Sisho njengoHezekiya sisandisa ikhawulo andisa insuku kabashakathuya nkulunkulu wamusa badaya lamadula amayila liyadakatika liyadukada lamadukada amahambesi lindandandiya liyandududuhiya likhubhuda liyakhukhuza liyakhaya liyakhakhasa liyakhusha liyakhula liyahaya liyandundela liyandenga liyasiya liyahula liyahaya liyashaya liyandanga liyahuya liyamasaya liyamateka lamahudaya. Siyabonga uNkulunkulu omusa, siyabonga uNkulunkulu ongavumanga wena waqaba khezi yanqaba. Siyabonga uNkulunkulu impela usizwa njalo. More years to live, more years to live, more years among us. In the name of Jesus Christ, thy Son of the living God. You are the healer, you are our deliverer. You are God, Jehovah Rapha. That means you are God, our healer. You are God, our deliverer. We thank you for what you have done in this place. In the name of Jesus Christ, thy Son of the living God. Tobike nje isandla sakhe ekhanda. Father, kusise wonke umuntu okhona kule ndawo ongenele ndawo abusise bonke ngemjengobhala moparaka. What of those people who wakhulisa ubusiso zokunayo inhlangano kaNkulunkulu labo ngithembele ngabo abakhona la nabangekho abakagwala uNkulunkulu ongcwele bengekho phasi kwethu kodwa onke umuntu nolovile kodwa ukhona nobilile kodwa ozozwa le voice wena moya engcwele benze bamakhanda babe emsila babe phezulu bangabe phansi konke okuhle okukhona ezweni akubalandele. Let them find their purpose of their life. They shall never lack when it comes to money. Money will not be
our problem, but money will be our solution. In the name of Jesus Christ.